Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uthukuthele uyaveva umndeni womfundi wase-PJ Isimelane Secondary eDobsonville eSoweto ozibulele emva kokucwaswa uthisha ngobulili bakhe esikoleni. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Monke uqala ujonele elikhasi wamayelekile igama lami ngusibonga konke wakandwana Mothanda ungangibeza intatheli eka-YouTube. Ufuna izimpendulo umndeni womfundi ozibulele emva kokucwaswa uthisha ngobulili bakhe ePJ Isimelane Secondary. Lo mfundi okubeka ukuthi uthisha ubukise ngaye kwabanye abafundi bebuka mayelana nobulili bakhe ubesekhetha ukuzibulala. Emva kwalokho asikho isinqumo esithe esathathwa esikole. Uthisha omkhulu okanye nothisha bebonke babe sebethatha isinqumo sokumesa inkonzo yesikhumbuzo yalomfundi sekusele emzozwana ukuba iqale. Lokho okube sekucasula abafundi kanye nomndeni bathatha isinqumo sokuqhubeka nenkonzo yesikhumbuzo yalomfundi kanye nomndeni. Othisha bengekho bakhishwa ngaphandle kanye nothisha omkhulu. Kuthe ngokuhamba kwesikhathi umndeni wabo socela uthisha omkhulu la umtshele khona ubufisa okumazisa khona. Bathe njengomndeni babona ngathi uthisha omkhulu ubebudede ngemva kuba umfundi washona ngomhla ka-16 ku-August. Kodwa azikho izinyathelo ezike zathathwa zithathela uthisha lo ohlukumeza umfundi ukuze azibulale. Bathe bafisa ukwenzeka ubulungiswa kuboshwe uthisha lo ngokuhlukumeza umfundi. Okhulumela umndeni uqhube wathi umfundi lo ubefisa ukufunda abe udokotela uma esefundile. Konke lokho sekushabalele ngenxa yothisha ongakwazi ukuzilawula nokuphatha abafundi ngendlela efanele. Bathe bafisa ukuthi kwenzeke ubulungisa. Uthisha omkhulu ethanda engathandi kodwa umthetho uzoyidlala indawo yabo. Abantu basale bethintekile ngaso lesigameko. Ngizofisa mina ukwazi ukuphala kweni khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.